Isiphakamiso sendlulamithi eyasenza kwisikhumbuzo sempi yasesandlwane ngenyanga yedlule sokuba isifundazwe KwaZulu-Natal siguqulwe igama sibize ngokuthi KwaZulu. Isizathu uMageba uthi uma bevumela kuqhubeka kusetshenziswe uNatal kuzobe kufananise nokuncoma amaNgisi kube sengathi anqoba uZulu. Uthi-ke indlunkulu izolandela yonke imigudu efanele ukuze kususwe uNatal isifundazwe sibizwe ngokuthi iKwaZulu. Umntwana uTholani Zulu uthi igama elithi Natal labeke kuqanjwe ngalo umkhumbi wempi wabusetshenziswa amaNgisi ukuthuthela KwaZulu izikhali zempi. Uthi ukufakwa leli gama elithi Natal egameni lesifundazwe kuchaza ukuthi amaNgisi ahlula amaZulu emhlabeni wabo, ingakho-ke bethi alikhishwe. Emva kwempi yasesandlwane nje inkosi Cetshwayo ibanjwa iswa ePort Danford iboshwa egibele lomkhumbi obizwa ngokuthiwa uNatal, Natal ship. Kwakumkhumbi wamaNgisi owawusihlasela ngawo, iwona osupply ukudla, usupply izikhali zamaNgisi, usupply neziboshwa. Inkosi yethu eyayisiboshwa nayo ngaleso sikhathi yathathwa yasuka Castle, Cape Castle, ngesikhathi futhi yasuka kwa phesheya kwezilwandle isebenzisa wona lo mkhumbi. Manje kukhona into ethi uma ngabe abantu umuntu ekunikeza igama lakhe usuke ekhombisa ukuthi ukwehlulile. Manje ke leli gama uNatal thina sa-associate nalomkhumbi. uMageba uthi enye izathu ezibenza befuna liguqule ligama ingoba liphinde lidale nokuqhakeka phakathi kwesizwe samaZulu. Ngoba lento kaNatal iyedividayo. Ngawuzwa imvamisa sekuthiwa ngale kothukela usho ukuthi kusuka nje ngale kothula zokuyoshaya koMaritzburg kuyale hayi kuseNatal. Uyawuboneke uma uqhamuka ngapha kusuka nje koStenga nalapha koMpangeni kuthiwa iZululand. Yabona i-division iyo leyo ke. Indlunkulu ithi ukuze ke likhishwe leli gama izobambisana izinhlaka ezifanele ungene engxoxweni zokuba igama eliqanjwe isifundazwe likaNatal ukuba lisusa unomphela KwaZulu kwaziwa ngokuba ke lapha KwaZulu. Ngibona ngathi ngonyama iphose le ndaba esizweni ukuthi ixoxwe. Fanele sixoxe sizezivumelana. Vele abantu abadla ubandlulula kakazi ukuba mnandi ukuphuma kaNatal kubo. Yabona umuntu maye kwethi igama sekufuneka ulukhiphe ubandlulula abanye baligwinya ubandlulo lahlala kubo. Manje mawusuthi uyabakhipha lona kunzima. Yikho nje ubona amaZulu elwa impela ebheje babomvu nabeyinhlango zepolitiki manje ubona ukuthi bavukwa uhlevana ngoba sifuna ukukhipha ubandlululo lolu lukaNatal sebaluhla kakhulu. So ke sisaxoxa ke la isivumelana khona siyosithatha isinqumo sokuthi cha ake silihambise manje siyenze submission ukuthi sicela lishintshwe. Isiphakamiso sokukhishwa kwegama elithi Natal kuye kwasusa kumsindo lapho ke kube khona amaqembu ezombusazwe ezwakala ephawula ephambana ke nalesi siphakamiso. Siyathanda ukuthi sixwayisa abantu ukuthi ma ingonyama ikhuluma ixoxa nesizwe sayo bese beyithatha izinto bezenza ama-political statements. Ukhona nje mhlambe noma ngingafuni ukuthi ngiye kubantu abathile but mawuzofika emsakazweni ukhulume use kuma colors enhlangano bese ubhekise ngonyameni mhlambe khona negama nje elathi anyone ongafuni ukuthi abe khona uNatal. So umbuzo uthi ingabe ubani lo anyone ngoba lo ligama lisakubhinqa ezindabeni